Hawu, bese seku-late. Bathi bayasukuma, umntwana wadlula emhlabeni. Njengoba bengisho nje sekuqaleni ukuthi abantwana bethongo, idlozi liyabulala, idlozi liyaphilisa. Ngiyacela bazali, ke sinake izingane, ke silalele amaphupho ezowaphupha, ke sinike isikhathi ukuthi umthathe nje umntwana kungeke kungonakele lutho, ukuhambe nje umuntu ohlola noma ungabe umuphi. Ukuthi nje uyobheke emntaneni wakho ukuthi isimo somntana wakho sihamba kanjani, ngoba ezinye futhi zona ley'ngane zethu azikhulumi, ziyathula. Ubona umuntu esethatha i-decision ozothusa wonke umuntu emndenini ukuthi bekwenze njani umntwana kuze kufikeni esigabeni sokuthi azibulale, ngoba le minye imoya le iyingozi. Khona eminye imoya evele ithi nje zibulale, thatha intambo uzihenge, awuyenziwe izinto esiyidingayo, hhayi zibulale. Iyingozi imimoya minganakekelwa. Ngiyacela abantu bethonga, ngiyacela abazali emakhaya, ke sinake abantwana, ke sibalalele amaphupho a siyeke lento ukuthi hhayi inyongo, hhayi kade ubuka wena imuvi esabisayo, iyona lena osoyiphuphayo. Bayafika abantu abadala ebantwaneni, bayakhuluma. Ngiyacela ukuthi sibanake, sibalalele ukuphila ukuze bakuthole abantu. Siyeke futhi ukuthi la ekhaya akekho nje umuntu owayeyisangoma lekhaya, ngisho ubaba noma nomkhulu awayengasona isangoma, kangekho sangoma, kangekho nyanga. Usho kodwa awuyazi impilo eyayiphilwa okhokho bakho, awuyazi impilo eyayiphilwa okhulwane bakho. Kodwa usize sishaye iy'nyawo phansi sithi nje cha cha cha, imoya emibi le, amadimoni. Ni-challenging abantu abadala, uzozibona usifana nani. Nangu umntwana namhlanje akasekho, basukuma seku-late. Ngiyacela abantu, ngiyacela abantwana bethonga, ngiyacela nanina bazali. Oh Nkosi yami, ake sisuke elimeni abantwana bethu, sike sibabheke kungaze kuze kwenzekale umonakalo. Ngiyacela sinake abantwana, hambe kumthandazo ongakini makuthi uyahlola noma inyanga noma uba, sukuma ubheke impilo yabantwana bakho noma ubheke impilo yomntwana wakho ukuze athole ukuphila. Ngakuthola mina ukuphila kumkhulu Nkazimulo. Umntana wami nami ukuhambo lwakhe angizange ngize ngimphikise ngoba ngithi hhayi ngoba mina sengenza so asikho isidingo ukuthi no no, mina nginabami abangibethe, naye futhi unabakhe abambethe. So ngiyacela bazali, ngicela sisukumeleni iy'mpilo zabantwana, sibabheke abantwana. Makhosi amakhulu.